Isigcawu sesihlanu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Aphinda acimeze uma evula amehlo uZolile. Afifiyele ebuyisa iy'nhlonze awacikice kwazise liyamxopha leli lambu likagesi okhanya phezu kwakhe. Kukhanya lokho okuthe bha la endlini. Ulele ubheke phezulu. Aqaphele owesifazane owayegqoke ezimhlophe eleke ngejezi elibomvu owayehleli esitulweni eside esiphakeme elengisa iy'nyawo efunda ibhuku. Odongeni olungenhla kwekhanda lakhe kulenga umnqumo osaluchatho ogcwaliswe ngamanzi ahlanzekile kodwa asewafu. Alale enganyakazi esabuyisa umqondo ebuka ngengxeme isiwoko samaphilisi ayeseduze kajeke wamanzi phezu kwetafula elalingasekhanda lombhede. Athule ephonsa amehlo emshaweni waleli gumbi ayelele kulo. Amfome isiphongo aphefumulele phezulu. Uyazama ukuphefumula kodwa umoya uphuma ngokuncikisela. Amanzi. Elula isandla. Usalele ubheke phezulu. Ukhulumisa komuntu osephusheni elibi ozama ukunyakaza kodwa kunganyakazeki. Amanzi. Oh, usuvukile so. Umhlengikazi ehla ngokuphuthuma ethatha ingilazi etafuleni ethela amanzi ejekeni eze afika guqe eceleni kombhede. Mi, phuza sisi. Athathe ithawula elalilenga okhakhayini lombhede amesule umjuluko. Ibingakafiki emlonyeni ingilazi kuZolile ngesikhathi iwa imthele esifubeni elele ebheke phezulu kanjalo. Avela akhale. Kuzolunga so ungabusakhala sithando sami. Kuzoba right. Unesi naye buyisa iy'nhlonze ebamba izinyembezi ngezinkophe kwale khona ukuthi vele ubheke phansi zehle njengemvula. Ayimboze ngobuso esifubeni sikaZolile bakhale bobabili engekho okhulumayo. Babobabili kuleli gumbi omnyango walo uvaliwe. Angiwuzwa umzimba wami nesi. Kusengazuthi esingezansi sami sonke sifile. Ebibitheka enhlinhliza. Atshekisa ikhanda ebheka odongeni olwalunesibuko kwathi uma ezibona ukuthi ekhanda lakhe uboshwe ngebhandishi elimhlophe wacotshiswa ngomuthi okwakukhomba ingozi eyayisesiphundu kwabuya isithombe thizeni wacimeza amehlo ekhala kabuhlungu empongoloza engasakhathalele ukuthi ukhona umzwayo. Oh simakade sokulunga nini mandla wonke ungishiyile yini bekungenani ngibalwe nabathemba labo likuwe othe bangedunyazwe noma kunini uma bememeza ngokwethemba izwi lizwi lencekazi yakho Jehova ubeka indlebe yakhe emkhulekweni wayo Aqhubeke nomthandazo ebheke phezulu ekhala njengoselahle ithemba. Oh, izwa Jehova wemisebenzi emihle. uNkulunkulu othethelela zonke izono zethu nowelapha zonke izifo zethu. Simakade okhulula ukuphila kwethu ekubhujisweni, asiqhelise ngomusa nobubele. Jehova usuthisa ukulangazelela kwethu okuhle. Akhincwe izinyembezi abhibhile kodwa aqhubeka amemeze ebubula esemthandazweni. Oh, buyisa Nkosi ubusha bethu njengokhozi ubenzele bonke abacindezelweyo ukulunga. Athule isikhathi eside nesi Makhathaleni ephendukela kumhlengikazi owayesehlele enebe lapha eceleni kombhede naye sekhale waze wayithulisa. Oh, umazwakhe. Ubani umazwakhe? Unesi ebuza ngelikhathele. Umsinde lo mbuzo uzolile. Nesi kubhalweni kuleli bhuku. Ekhomba ngekhanda ibhuku elibhala ubunjalo besiguli elaliphezu kwetafula eduze kwamaphilisi. Aphinde abuyise izinhlonze abambe isibibithwane. Usalele ubheke phezulu. Athwishike umhlengikazi elidonsa alivule samuntu ongazi ukuthi kubhalweni. Zolile, uNkulunkulu uyakuthanda. Nesi, nitholeni uma ningihlola? Aphinde abuyise iy'nhlonze abambe ukukhala ngesikhathi iy'ndebe zomlomo wakhe zivevezela. Anitholanga lutho angithi nesi ngisaphelele ngiseyintombi nto umzimba wami awungcolile ngisamlungele yini owesilisa osengithwala iminyaka ngeminyaka egcina ubunsizwa bakho ukuze langalimbe mina naye sinikezane izabelo zethu ngokulawulwa umthetho yaleli ndlela yokwenza iyona nesi usayongithola ngiphelele yini uyise wabantu abami nomnikazi womuzi siyowakha singenasibazi sokuthintwa womunye umuntu abhoke ngolaka olunokudabuka phakathi nibhaleni nesi ezama ukuvuka ehlisa umoya Selile uyangiphelela na edamba elahla ithemba ebeka isandla esifubeni esasisibhakuza evukwa iphika engakaze abanalo kusukela ebuncaneni bakhe nesi ashabalele ngamaphupho ami kuphelile ukwazi nokuhlakanipha kimina umcebo negolide bengiyokwenza ngalabantu abami iqholo nokuyiqhayisa ebengiyokhulisa ngakho isizukulwane sami nesabantwana babantu abami kuphelile imizamo yami yonke iphelele ezeni umzimba wami ungcolile awusafanelwe ukuba nomuntu wesilisa ofana nomazwakhe oh yeka iminyaka ngeminyaka silwa silwelize silwela impilo engeke iziqale nokuqala Kusenjalo uvuleka umnyango kungena umazwakhe kwesokudla uphethe umhlokolozo kanti phansi ugqoka amabhuzu nesilambe esiqinile. Sibuye kancane isithombe kuZolile sikamazwakhe obegqoke ingubo eyifanayo izolo ehlathini ngesikhathi ehambisana nabazali bakhe. Kusho ukuthi ulethwe yibona lapha. Ambuke uZolile ngamehlo okuncenga. Umazwi ame nje lapha ya wasemnyango ngobuso obugcwele inhlanganisela yosizi nokufuthelana. Mntakwethu uZolile ebuka umazwi akhe sakuncenga. Boza uzongilanda ngithi emamatheka esho ngezwi eligcwele uvalo. Boza elula isandla samuntu othi ngithathe ame nje umazwi akhe aphume umhlengikazi myeni wami baba abibitheke futhi uzolile aphihlike akhale ngixolele mazwi akhe ngixolele mazwi bekungesiyona inhloso yami uyazi ukuthi sengilwe kanjani ngiyigcinela wena ngiyaxolisa mntakwethu bekungafanele ngiyotheza bekungafanele ngihambe nabo bekufanele ngibayeke nje odadewethu behambe bodwa mina ngisale noma ngipheka nje noma noma nje noma ngiyokha amanzi akubanga kuhle ukuba ngiye laphana buka manje ukuthi kwenzekeni Afangqoza iminwe eyiphoqoza ngesankalo. Buka mazwi abeke izandla zakhe ngaphambili phezu kweshida lembethe samuntu ofihla okuthile. Buka, buka ukuthi ngingcole kanjani. Adambe ehlisa umoya ancenge. Ngithole Sompisi. Ngithole Bhele. Ngithole Mphemba.